Okhulumayo ke la itshitshi ke le elithanda umbethe. Njengamanje ke nje ngiyabonga nje negama angethe lona ngiyalithanda futhi ngoba phela elonkosikazi omdala ngiyimo oqala bonke bangemuva kwami. Ngiyalibonga ke nje lelo ukuthi ke nguMahendula. Hayi angina stress nkosama ubuhlungu inhliziyo mina ngikhululekile ngigezeke ngaphakathi la ngoba likhishwa wuye oyena ngazi ukuthi umnyeni wami ngunkosikazi oqala. Gogo ke ilukuphi udaba lakho noXolisane Mbete okulisoka othe ufisa kube ngelakho? Thina noXolisane Mbete ukhona ukungaboni ngasolinye kuMbete kodwa okusala mina njengoba ngilitshitshi nje ngimthanda uMbete ngizolimisa idubu lapha kubo lizokuma. Okwesibili ungatatazela intombi ufuna uma uyishele nje kahle noma ungayishela unyaka wonke noma emibili noma emithathu yona intombi oyazi ukuthi le izoba unkosikazi wakho futhi nizoshada nayo niyohlala. Lena uzoyishela unyaka owodwa izokushiya futhi. Ingakho ngithi ke mina ngiyacela nje ukuthi uMbete sizohlala impela nasizoshada futhi naye sobabili. Sobe siqhubeka sinqanga nje kancane kancane. Mina iduku ngizolithenga eliya ekhaya kubo. Bantu baseBergville nje nonke nje jikelele uMlambithi isikhodi yini nonke nje ngiyanicela ukuthi ngicela ke phela ningibambiseni kusibalweni nimncenge phela ngikwazi ngoba lo Mbete uyena sibalweni impela akekho umuntu ozophinde nimthola uye nje ngqo okhethiwe kusho nedlo zikhethe yena ngoba mina njengoba ngilitshitshi nje ubutshitshi bami ngizobukhiphela nje la kwenye ngiyaqala nje nqa uzothola ukuthi ngikome umuntu ebutshitshini bami ngicengisenike nonke ke ukuthi ke phela uMbete akabe usibalweni wala eBergville.